Ingoma masibuyele enkosini. Sawubona. Uyaphila? Ngiyaphila, yazi ngiyaqala emhlabeni ukukubona. Ngingazi ingoma yakho kodwa wena angikwazi. Mina ngiyaqala ukubona mfethu. Yazi lento ngiphatha kambi. Yabona ingoma yakho ngize ngithomo yamalezi. Manje wena ufuna ngikubona. Ukanjani wami mina ngiyaqala ukumbona. Ya. Hawu sibona mana. Mana ke sezingaka ingoma osuzenzile. Ya. Zininzi kakhulu. Ndiyacinga uba ziyasondela apha ku-40 ngoku. Uqala nini kanti ucula? 2022. 2022, ndirelease four songs. Then 2023, I think about five. Then nakwi-album, nakwi-EP, nakwi-singles. Kuningi. Uyazi mina It's been 3 years now. Ngiqala ukukubona ususebenza nobetusini. Ngihluphe ngalo sisi. Ubani lo sisi? Ngiyilalela ingoma yakhe, cha imnandi yona. Imnandi mfethu. USirayeli because ubethu sile sibenze naye kuvele kulo kuhamba ngala mandla la. Ingoma enkulu kangaka ukuvele kukhanye uSirayeli ungabazi. Because uhamba ngala mandla la uza emveni kwakhe. Angiyabona namhlanje sengithola ngawe mina ebengingakwazi. Ngicela utshele abantu ubani wakabani utholakala kanjani. Hello everyone, igama lami nguLinda Mthangayo. Ngiyazalwa ke Eastern Cape. UmXhosa ongumZulu. Ndino Facebook page uLinda Mthangayi Music, Instagram Linda Mthangayi, TikTok Linda Mthangayi. Inamba ye-bookings u-064 u-063 383 1232. Ndibiza right ne? Ngicela uphinde uyiqale phansi. 063 383 1232 okanye si-emaile kulindomthangayi bookings@gmail.com. Cela ii-bookings zize ningasifiki umsebenzi please. Umculo wethu mnandi, siyashaya nasestage, into engasisuki phantsi. Hey, sengibonile stage ezingakanani wedwa washona le washona le. Hibo asesigqilazile kodwa ukukhathele. Phelile nje manje. Kulungile. Yazi ngifile. Abafuna ukushela bayisebenzisele na. Bye bye.